Ingane zawethu impela sibona lapha ke insizwa yasenkandla ephinde ke ibe iciko lika Maskandi unjoko umfoka mbambo bafowethu impela ke ubonakala lapha ke ethukuthele ke egane onwabo ngayo inkulumo ke yensizwa yasenkandla niyaziwa khulupana ke ezindokweni uyena ke uphakela umthakathi bafowethu impela ke mangaba nginganilandisa nje uphakela umthakathi ke obese kadle kakhulu phana ke endimeni ke yomculo kaMaskandi ekhala ngothi ke ayikho ke into ke abayiculwayo futhi ke nje ke yana ke akazihluphi ngokuthi ke alalele wona ke umculo kaMaskandi njengoba ke bekhuluma ke ngaso ke stokfela ke wengane zakwethu ke sakhe wathi ke yabona ke stokfela ke sakhe ke sizokhula futhi ke sibe i-multi-millionaire sedlule ke wona ke uMaskandi ke lo ocula ke lento ke angayizwa bafowethu ke ngizothanda ukuthi ke ngindlalele yona ke lenkulumo ke kaphakela umthakathi lapha ke ebegadla kuMaskandi eze waveza ukuthi ke impela ke amaciko kaMaskandi ke lala esantini ke uthi ke alala ke esuke enzana kodwa ke impela ke nani ke nizozwela waphinde ke waveza nokuthi ke impela ke ingoma ke yomnyaka umculo cha impela ke ayisho khona bafowethu ke nginitshele yona ke levi engaphala umthakathi ngibese ke ngizonilandela ke kanjoko lapho lona ke esemphendula futhi ke ethukuthele ke egane lona ke onwabo bafowethu ke ake nithokozele billion business esizama ukuyikhanda la kodwa khona umuntu ongazi in 10 years this thing izobe inkulu kunoMaskandi in 10 years siyobe siphila kwaManda uyokhumbula le video izohlala bayosha abantu ukuthi wayisho uphakela lento siyazazi ukuthi senzani siyayibona ukuthi senzani lento in 10 years izobe inkulu kunoMaskandi ngoba oMaskandi manje insizwa zicula ingoma ziculela thina icula insizwa icula ingoma efuna ilalelwe yimi njengoba ngiyinsizwa ngingako nansi ingane yami indodana yami kufanele ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi umuntu wesilisa sengiqomile kusho umuntu wesilisa fanele mina ngivula umsakazo ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi useqomile siyini ubunsizwa obuthini lobo abantu besifazana amaculo abantu besifazana bebaningi kangaka why bengayiculi leyo ngoma leyo why iculwa umuntu wesilisa leyo ngoma leyo mfowethu ingoma oMaskandi ngiyazi bakhona onyoni emhlophe la bakhona osibali bami okhabazela lapha olokhuza ubani umfowethu umbuzeni usibali ukhona la nezinsizwa zonke zakwaMkhizi naba uMaskandi bonke abanye engingabazi bafowethu enihlabelelayo insizwa ithi bangilaya belungu bangalela ukuthi ngihambe ngiye ekhaya ngiyobona umakoti wami ngiyobona umama weingane zami ngiyobona intombi yami ngiyobona inkehli yami bese umuntu wesifazane ethanda lokho ukuthi le yansizwa nje obicula kanje kusho ukuthi nendoda yami umuzwe enhlizweni yayo unjalo hayi ukuthi indoda ithi yona isiqomile iculele thina fanele ngivula umsakazo kuphela ibhethi lami ngilalela indoda ithi iqomile mina ngixoleleni bafowethu ngangiyilalele mina imbhudane mina ngiyilalele imbhudane thina siphathi induku sifuna indoda ithi ngiyobe ngikhona ngelanga elithile ngiyobe ngibethene nomfoka sibani bani hayi ke wengane zawethu impela ke usho njalo phana kuphakela umthakathi yona ke inkulumo ke ecasule ke abantu abaningi phana ke ezinkundleni ngezoxhumana obala ke nawo ke amaciko kaMaskandi kodwa ke bafowethu impela phana manikhuluma kakhulu ke ake ngiphinde nginishiyele yona ke iVN kanjoko lapho na ke ephendula yena ke uphakela ake nizwele sanibonani ninjani wengane zakwethu cha ngixolise nje wabazobuka mhlambe nabazolalela kabi kulokho kodwa kubalekile ukuthi umuntu makaliveze ufo futhi noma ucabanga noma into eyilona nje iqiniso ngempela ngalento njoba ngikhona nje nami ngicula kwakunabantu ababecula ngaphambilini esasibukela kubo bewubhuti no baba njalo esafika becula umhlaba ongenjena ke becula umhlaba kuyajika ngaso sonke isikhathi ngicabanga ukuthi ekuhlakanipheni kwami nasekuqaleni nje impela kokujula kokulalela umculo kaMaskandi zazi iningi ingoma ezazikhona ngalesa sikhathi kuze kufikelele manje nezazi ikhona engaphumanga mina mhlambe ngihlakaniphile kodwa engafica nje ngilalela zikhona kuMaskandi kodwa
ezazi ubuciko bokukhomba ukuthi abaculi bakaMaskandi bangamaciko. Ngizoya nje kakhulu umuntu engicabanga ukuthi ngimlalele kakhulu futhi ngicabanga ukuthi generation yami yamlalela kakhulu uMgqumeni ucule kakhulu. Ngicabanga ukuthi khona into ukuphila emhlabeni angazange acule ngayo ethinta nje umuntu ophilayo. Ayikho into angazange acule ngayo kakhulu. Uma ngihlehla nyoba ngimlalela akazange ebe umuntu futhi ke bona kwakwabantu abasuka esigabeni la ngempela singathi umculo nomsizwa bebisande nje kakhulu futhi ingakangeni lento yesilungu kakhulu. Umculo wabo ugcile kakhulu emakhaya, becula ngokweshela, becula ngeintombi, becula nayo yonke into, bengapheli ke indaba yentombi uMgqumeni into ozothanda ngomuntu obesemncane. Ukakhulu futhi esakholelwa othandweni, kodwa futhi ngesimo sokuthi uculela abantu aphinda angene nje nasempilweni abe umfelokazi. Bekwazi uMgqumeni engomeni yakhe aphenduka abe umfelokazi, aphenduke abe intombi eseshelwa, aphenduka abe yiqhikiza, intombi esake yaqoma, aphenduka abe umama ozela, aphenduka abe yiyo yonke into ongayicabanga. Okuwumculi ke umculi uyakwenza lokho, ngoba mawucula ngaso sonke isikhathi not ukuthi usukucula ngawe, kodwa uye ubheke yonke into esuke ikhona yenzakala ngaleso sikhathi. Wena uma umculi ufuna uphenduke ube isigebengu, uma ukuthi uba isigebengu uphenduke ube liphoyisa, uphenduke ube yiyo yonke into ekhona. Ayikho into ethi uma umculi ufuna ucule ngeinduku nezigusha njoba kusho inhlikinhliki le yentshelo yangapha kwaNongoma ebe ngiyihlonipha kakhulu. Amazwi njengala bengalindele kwinhlikinhliki. So ke inhlikinhliki ngicabanga ukuthi ayinalo ulwazi oluthini. Yebo lona iyafundisa ngendlela efundisa ngayo in terms of mhlambe kule nto yinduku, uyabona. Kodwa asikwazi ukuthi ngoba nakho sibuye emakhaya sizinzwa sesizothi masingena e-studio ngaso sonke isikhathi bese socula ngeyigusha zayo, sicule ngayo yonke into yayo le ecabanga ukuthi yona mhlambe kufanele ukuba masicule ngayo njengabaculi. Engingakusho nje inhlikinhliki mhlambe khona befina ukusho. Inhlikinhliki ayizange benolwazi olwanele lokuthi yini okufanele ikhuluma ngempela. Ayibazi ke nanobuciko bokucula ukuthi buyini. Inhlikinhliki ayihlale la ehleli khona inganyakazi kakhulu, ngoba ngibona ngathi igcina isinyathela nala kungafanele khona, ngoba indoda bese engiyihloniphayo mina inhlikinhliki, uyabona. So ke baba ayikho lento oyikhulumayo ukuthi ngempela kufanele ukuthi nasicule ngeinduku zakho, ukuthi wena sesocula sithini ke manje, ngoba phela kuzophela ucula. Akekho umuntu ongahlale lalele leyo nto. Uma umculi ufuna ugqoke sonke isimo somuntu ophilayo nongalalo umculo, uyingakho kufanele ukuthi ingoma zo14 wonke umuntu ofika walalela album yami, noma bethu umama noma bethu ugogo noma bethu umkhulu, kodwa ifice into ethi ayibe isimo sakhe egqoka impilo yakhe njengoba enjalo. So ke ubuciko obuyilobo ke lena ke futhi ukuthi ke besethi ke uyazi ukuthi ke abaculi azibenzani ngosentini. Ngicabanga ukuthi inhlikinhliki iyona yazi kangcono ke lapho, mhlawumbe futhi iyabazi nabantu ekhuluma ngabo kulolo daba. Kodwa nje angicabanga ukuthi singabe kulesi sigaba sokuthi ngempela insizwa enkulu kangaka ngabe siyayiphendula. Mina ke njengeciko, uma kukhona indaba zakhe ezikhona mhlambe useyithola la kufanele ayithole khona, bayazi abantu ukuthi mina umuntu mayene indaba zakhe siye siveze kanjani. Kodwa nje bengedlula nje lapho bafowethu ukuthi cha, inhlikinhliki ayihlale phansi banga umthetho, ayiphume nje indabeni zamaskandi ngoba yazi lutho. Iyohlikiza intshebelela ihlikiza khona, hayi la kuMaskandi cha, akazi lutho nje kuMaskandi. Uright nje ayiphathele igusha zakhe, ayiphathele inhlikinhliki. Hlala la uhlele khona mfowethu, ngoba uzawusuke manje ebese ugcobeka kabi njengoba nje kukanjena nje futhi umuntu ebhizi nama-album, uyabo, kanti siyakuhlonipha webhuti. Lena nje koyishoyo empela uyaphuma esandleni, uyaphuma inhlikinhliki mfowethu, angeke ngiqamba amanga. Kodwa ke lokho kushoyo ungadukisa isizwe ukuthi kufanele sicule ngalendlela sicula wena ofuna sicule ngayo ngoba ngithanda induku zakho wena ke. Futhi oqala nje nawe uyazi ukuthi bakushaya idolo ngapha ezansi enhlikinhliki, njoba nje na induku uyithanda nje, uyazi wena ukuthi bakushaya ngapha ezansi, uyazi bakushaya insizwa ngapha, lensizwe salala esaphumula okuthula lokhuzana ubani lensizwa ngapha, ubani shona lensizwa ngapha nanje lekade ishonile. Nuyazi naye, uyabona. Kodwa manje ngathi usuthinta iqanda wrong lapha kuMaskandi. Bengithi nje hlala phansi baba,
hlala phansi nje kahle uyigamela intshebe yakho le enikezelayo ukuze nje ukwazi ukuba right, uyabona. Unganikezeli la kuMaskandi, nikezela le kude. Siyabonga. Hayi-ke wenganeza kwethi impela thina-ke simbuza sethi MTV sithi nje akidibane kuyona-ke ividiyo elandelayo.